Dubula mhlambe ngizonicacisela lokho. Ngikwebhane naye isikhathi eside kule mission yami yokuthi ngilwisane nabantu abasuke bethuka ukhuzana. Sakwebhane isikhathi. As much as umgibe singazweneke futhi sibuka singeza ukuzwana kwamanje. Uzonitshela ke manje ngamfonela ukuthi la engagcina khona ukukhuluma noDubula. Ngicabanga ukuthi bekuyilonyaka ngoMarch ngafonela umgibe wafona sasazwana leso sikhathi sasesikhulumisene ngase ngikhulumisene naye umgibe wangifonela ke umgibe ngo WhatsApp call ngalolo suku ngangimi nje phandle la wangifona WhatsApp call wathi Mkhaya wayesangibiza ngomkhaya ngicela ukufaka uDubula la sikhulume ngithi naye ifake leyo nje ngasho nje kanje hayi wamfaka uDubula hayi ngicela sakhuluma almost 2 hours sakhuluma ilapha engaqala khona ukwazi ukuthi uDubula kanti uneminyaka engaka umgibe uneminyaka engaka sathukana khona efonini kwahlekwa ukuthi wena kodwa umgodoyi wena ubekuthanda uDubula ukuthi umuntu umgodoyi mayithuka nje umuntu umgodoyi ubungasali umgodoyi wena ukuthi yabona ngathi bengakuvalela iaccount kuhlekwa ke kodwa futhi ethi umgibe hayi kodwa lento bafuthi ngabe niyenza njengomdlalo nibhokane ningaxabani ngempela kwakuyinkulumo kaMgibe leyo sikhuluma sobathathu sakhuluma almost 2 hours into ezothi ngingakwazi kumgibe kumrecorda ngiyarecordana futhi angidlala ukuthi ngoba wayefuna ngeWhatsApp call ngoba ngabe manje niyabuthola ubufakazi. So ke yagcina inkulu yami iphetha noDubula ithi mina Dubula nginandaba nawe kodwa mawusaqhubeka usalokhu kwenza lento oyenzayo ngiyoba khona eduze kwakho wathi ngizokublock manje ngisakufuna uyangiphazamisa wena ngithi ngisenze into zami ukuzongiphazamisa wangiblock nangempela ngiyivezelani lento Red Nation vele kumsebenzi wenu bafowethu ukuthi mangabe umuntu enza ivideo bese nicinga nje le phrase nyane encane ka 30 seconds engazuthi iyalumela bese ninamathela kuyo nihlale kuyo ke nihlale kuyo nizimelele ngempela ke nizimelele nihlale kuleyo nto ke nizimelele ngiyivezela lokho ngiyivezelani uDubula mina kade nagcina ukungibona nje ngimphendula noma ngikhuluma naye isizathu salokho sokuthi angikuthanda ukuthi umuntu mase ngimphendulile saphendulana bese lokhu futhi ngilokhu ngibuyela kuye emuva kwayinina ningofakazi abanye benu ngokwehlukahlukana ama Blue Nation Red Nation ubeke ethi ngishenza ivideo ethola ukuthinta igama lami ningitheke ningibhalele kodwa bengaze ningizwe ngimphendula angaze ngizwe ngimphendule even ngalesikhathi engipostile ethi ngineyimbici angizwa ngimpheka ngayithulela nje aze kube ndaba ngoba bese ngaphuma vele kuye nje even ngalesikhathi kade engithukile futhi angazisazi ukuthi kwakade kwenzakaleni ngiyakhumbula ning inboxa lezi njengomhla ka1 imgodoyile angaze ngizwe ngiyiphendula leyo nto yabo even evidweni kaMgibe leyo Mgibe agcina ukungithuka kuyo kade ngimphendula umgibe ungenile futhi wa comment kuleyo video wathi isaphila leyo nja angaze umthele leyo nja umthele leyo nto still angaze ngize ngiyiphendule leya comment angaze ngize ngayibona impela ukuthi awunanga uDubula kodwa ngoba yini mina ngiyaqonda ukuthi mangine query nomgibe ngine query nomgibe anginayo iquery nomuntu ophila nomgibe yabo mangine query nomgibe ngine query nomgibe hayi nomuntu ufakazi kwaMgibe lowo ukuthi wangifonela futhi kuwo lonyaka sisafonelana futhi uDubulela emntuba kwaMsane wangifonela sesiblockene naye wathi uDubula lapha kwaMsane wena uthi angikutshele uyabo ngalendlela akhuluma ngayo wenza iconference call sakhuluma naye uDubula wathi yena mgodoyi ngilapha woza la ngizokushisa inyama ka100 vele ngizule kuthiwa wena uphila ngo100 esho kanje ngathi mina msungidakela wena ngiyeza lapho hayi ungeze ngiyahamba manje uyabo so ngiyivezelani lento yekani ke ma Red Nation ukuthi bafowethu ningayiboni ikhala zokudlala futhi phinde ningayiboni ikhala zokuthi la kusuke ngafanele khona ukuthi nithathe isimo esithize niqhube ngase agenda yenu yokulwa izimpi zenu ezibhekene nani zikamaskandi lesimo esikhona njengamanje buyekeni bafowethu ukuthi lokhu nihambe nicinga abantu enizosinameka kubo nihambe nikhandela izichuse zabantu enizoyinameka kubo nihambe nithatha amagama abantu niwatheka kuyekeni balandeli bakaMthandeni lokho enikwenza akukho right
Ngizoyikhuluma nje le video iqonde ngqo. Balandeli bakaMthandeni lokho enikwenzayo kuyekeni. Ukuhambe nicinga abantu enizothatha amagama abo niwaname. Nimzulu Mhlabane wenza ivideo wathi enkulumeni uma usuke umuntu ocabanga kancane mawucabanga ukuthi enkulumeni ka10 minutes ungayikhuluma ibe perfect ingabi nendawo la izoba khona nephutha. Futhi inkulumo osuke uyikhuluma mhlambe ngesimo esithize, it's either isimo seanger or isimo sokudabuka, ebese nina nicinga nje leyo ntwanyana encane senonamathela kuyo. Kuyekeni bafuthu lokho. Aninikezeni ithuba umndeni kaDubula ubhekane nokudlula kwakhe. Yekani into eniyenzayo bafowethu. Lokho enikwenzayo akuzukwenza ukuthi umndeni ubone ukuthi nina support. Instead niba confuse more. Mhlambe mawungakazi ushonelwe ngengozi angeke uyi-understand lento engikhuluma ngayo, but nami ngiyakwazi ukushonelwa ngengozi. Ngiyawazi ama confusion abakhona uma umuntu edlule ngengozi. Ugcina uthatha yonke into eqhamuka nanoma namuphi umuntu oshoyo, ungakwazi uku-wrong, ungakwazi uku-right. Ngiyekeni bafowethu lokho enikwenza abantu bakaMthandeni. Ngiyekeni ingane zakwethu. Ngiyekeni bafowethu. Ngifuna le video ukuyikhuluma nani iqonde ngqo. Iqonde nje ngqo. Lento eniyenzayo bafowethu iyekeni, ayikho right. Ayikho ngempela right. Amaphoyisa khona okuyiwona abhekelela umthetho. Ezinye zeindawo ezikhona mhlambe ezingama restaurant and stuff zinama camera asuke khona ama footage. Yabo? Mhlamba abantu abasuke beclose nomuntu basuke benakho ukusola noma ilito ukuthi kungenzeka ukuthi, kodwa hayi nina mphakathi waka TikTok, kakhulukazi mphakathi wama Red Nation, iyekeni into eniyenzayo. Ningamzonda kumhla ka1 ukuthi uhlezi eniphikisa manje nikhohlisa abantu, kodwa bhekani ikhathi la kumele ukuthi niphawule khona ngezinye zezinto, nibheke ikhathi la kufanele ningaphawuli khona. Yekani into eniyenzayo bafowethu. Iyekeni kanza kwethu, iyekeni. Anginandaba ukuthi le video nizophendula nithini, kodwa le video ngiyikhuluma iba nje straight ukuthi ma Red Nation iyekani into eniyenzayo ngane zakwethu. Iyekeni bafowethu. Yazi ngizwa kulokhu ukuthi angiphinde ukuthi iyekeni ngane zakwethu, iyekeni bafowethu. Angiqondile ukunivezela ukuthi ngangigcine ngikhulume ngathi noDubula ngoba mhlawumbe ngifuna ukuthi nidabuke noma ngifuna ukuthi mhlawumbe nibone ngathi cha bengayena umngani wami, kodwa ngizama ukunivezela ukuthi nani niyakuqonda nje kahle kamhlophe ukuthi kwakubona ivideo yami nje ebheke kuDubula nani igcine kudala kakhulu kabi. So musani ukuthatha izinto ezingahlangani nifuna ukuyimatanisa. Kuningi nikushoyo amagama abantu, mhlambe senimenisina amagama more than 6 or more than 7. Ningacabangi ukuthi lokho enikwenzayo bafowethu kugeza igama leqhaweleni noma kwenza ukuthi iqhaweleni libukeke kahle. Kuyekeni lokho enikwenzayo. Kuyekeni lokho enikwenzayo bafowethu, kuyekeni. Akukho right. Ma Red Nation lento eniyenzayo iyekeni. Iyekelana umndeni kaDubula udile nesimo esikhona esesehlile ngendlela efanele. Iyekeni lento eniyenzayo bafowethu. Anu support, niulimaza more. Aniwusupport ngalokho enikwenzayo, niwulimaza more ngalento eniyenzayo. Umuntu mayishone ngengozi bafowethu, ngiyayazi mina ama mixed emotions abakhona ekhanda lakhe emqondweni wakho, ngiyawazi, ngiyabaqonda. Akangifica nami ngishonelwe isihlobo ngengozi, ngishonelwe udadewethu ngengozi. Lingakwenza lokho enikwenzayo, kuyekeni bafowethu. Ningasizonda ke singomhla ka1 ukuthi niyasizonda, kodwa ningahlukumezi imndeni yabanye abantu ngenxa ukuthi nizama ukuveza inzondo eninayo ngathi nigcine senihlukumeza eminye imndeni kanti nanifuna ukuphusha iagenda yenu yenzondo. Ningakwenza lokho enikwenza bafowethu, kuyekeni. Nokhuzwa yithi abeka abanye abantu nikhuza. Kuyekeni ngane zakwethu, ningakwenzi.